namuhla inkonzo yesabatha sizoyiphathelwa ngumfundisi Mthembeni Mpanza, umelusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Isihloko salenkonzo sithi isiqalo somthandazo wesabatha. Mhla uShembe eqala ukubhala ngomthandazo wesabatha uthi bandla elikhulu lamezwe ezulu nomhlaba sesingene ekuhlonipheni imini enkulu yahlonishwa ubaba wethu umenzi wezulu nomhlaba. Eqedeni kwakhe ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke umdumiseni odumisekayo. Ibandla bese lithi makube njalo, makube udumo emhlabeni nakweliphezulu, dumisana uJehova, amen. Njengakuvesi 3 womthandazo wesabatha othi mesabeni uJehova zukulwana ngezulwana, igcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo emkhosi. Ngaphandle kokufunda njengesilandela akakho kithi oke azibuza ukuthi uShembe wayithini ngalembhalo nokuthi isifundisane. Ngiyangithi thina amaNazaretha kaNkulunkulu sinenhlanhla enkulu kakhulu, ngoba ingilosi eyayihamba nobaba mkhulu ithe uma isibuyela kuleli bandla lamaNazaretha yeza kithi. Nokho okuningi angizokuchaza, kodwa ngichaza lenkulumo eqala ngokuthi bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba, ukuthi lokho kungubingelelana kwezingilosi. Njalo uma izingilosi zibingelelana ziyaguqa bese zithi imini ayibenhle kwabangcwele, enye bese ithi makube njalo, bese zonke zithi makube njalo, kube ludumo emhlabeni nasezulwini, dumisani uJehova, amen. Njengoba ngisho uma ifika kithi ingilosi njalo iyaguqa, kuqale kwedlule umbane bese sizwa izwi lithi ngingunkosazana uhlaleleni. Sithi siyaphenduka sifice sekunenkosazana eguqe eduze kwethu. Singakazi ukuthi ingilosi le, sasibona inkosazana ehlonipha isimanga ekhuluma nomuntu iguqile. Kodwa sesibonile ukuthi ingilosi le uma siyibona iguqile nathi bese siyaguqa.
sikhulume nayo siguqile. Ku-Exodus 2 verse 2 to 3 kuthi kuthe ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu eseweqedile wonke umsebenzi awenza wayesephumula. Ngakho ke uNkulunkulu walibusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa ngokuba ngalo uNkulunkulu waphumula kuwo wonke umsebenzi asewudalile. uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba waligcina yena kuqala isabatha lwaba usuku lwakhe lokuphumula walibusisa walingcwelisa. Uma kuthiwa uNkulunkulu into uyibusisile wayingcwelisa, lokho kuchaza ukuthi leyo nto uyenze yaba ngebalekile kunezinye izinto ngokwasezulwini. Ngisho ezulwini imbala akusetshenzwa ngesabatha. Ngenkathi abantwana bakwaNisrayeli sebephumile abanenkinga ngoMose baze bathi kwakungcono ngisho eGibhithe ngoba basebelambile. uNkulunkulu wabe esebahlisela imana wathi kodwa aboxosha isilinganiso esilingene sosuku lwesabatha kuphela. Wathi ngosuku lwesithupha abokha isilinganiso sezinsuku ezimbili ngoba ngosuku lwesikhombisa angeke ize yehle imana ngoba kuyobe kulusuku lwesabatha. Nempela bayibeka imana bazosa nezigwaca ayebehlisele zona uJehova ngosuku lwesithupha. Badla base besishiyela ababezokudla ngosuku lwesabatha. Nempela kwasa kungabolile ngosuku lwesikhombisa nemana nezigwaca azehlanga ezulwini. Lokho kuyasicacisela ukuthi nasezulwini isabatha liyagcinwa akusetshenzwa ngalo. Ku-Exodus 16 verse 23 uMose wathi lokhu kuyikho uJehova akhulumayo kusasa ngosuku lwesikhombisa kulusuku lokuphumula isabatha elingcwele likaJehova. Yosani lokho eniyakukosa nipheke lokho eniyakupheka nizibekele konke okuyosala kulondolozwe kuze kuse. Bakubeka kwaze kwasa njengalokho eyalile uMose akunukanga akwaba nampethu. Ngelikabani isabatha ku-Exodus 20 verse 10 ukuthi usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Kwasho yini ukuthi abantu abagcine isabatha? Ku-Exodus 20 verse 8 ukuthi khumbula usuku lwesabatha uligcine lube ngcwele. Umthetho kaNkulunkulu uyasho yini ukuthi iluphi usuku oluyisabatha? Ku-Exodus 20 verse 10 ukuthi kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha lukaJehova uNkulunkulu wakho ayukwenza msebenzi ngalo. Qaphela lokhu, izinsuku zesonto ama-weekdays eBhayibhelini zabe zibizwa ngokulandelana kwazo. Usuku lokuqala yisonto, olwesibili umsombuluko, olwesithathu olwesibili, olwesine olwesithathu, olwesihlanu olwesine, olwesithupha olwesikhombisa elibizwa kuthiwa umgqibelo. Kodwa uNkulunkulu waliqamba lolu suku lwesikhombisa wathi isabatha, kodwa abantu sebethi umgqibelo. Ezulwini alikho usuku olubizwa ngomgqibelo kumbe iSaturday, kodwa kwaziwa isabatha. Kungani isabatha kumele siligcine? Uma sikholwa kuJehova kumele siligcine isabatha ngoba ku-Exodus 20 verse 11 kuthi
ngokuba ngensuku ezisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukulo waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngakho uJehova walibusisa usuku lwesikhombisa walwenza lwabangcwele. Isabatha uNkulunkulu walenzela ukuba libe isikhumbuzo sokudala noma sendalo, kumbe libe isibonakaliso samandla akhe, nokuthi sihlale sazi ukuthi ukhona ungumdali wakho konke. Ngokugcina isabatha singaphepha kuzo zonke izithixo noNkulunkulu bamanga, ngoba ngesabatha kusuke kulusuku lokukhumbula nokudumisa umenzi wezulu nomhlaba, uNkulunkulu weqiniso nophilayo. uNkulunkulu isabatha walenzela abantu ukuba baligcine, ukuze libanike ukumqonda nokumazi ukuthi uNkulunkulu weqiniso. Ngabe isabatha lenzelwa bani? Kumark 2:27 uYeshua wathi isabatha lenzelwa umuntu, kodwa umuntu akenzelwanga isabatha. Kanjalo ke nendodana yomuntu iyinkosi ngisho nesabatha. Kusho ukuthini lokhu? Le nkulumo iyisingathekiso, kodwa abantu bayabenza sengathi bayezwa ukuthi wayithini uYeshua. Le nkulumo kaYeshua isefana nenkulumo yokusiza imbongolo ebhajodakeni ngesabatha. NangoDavide kuMark 27 owadla izinko bekungafanele zidliwe ngomunye umuntu ngaphandle kwabapriest, kodwa wazidla ngoba elambile. Lapha uYeshua wayethi uma kunesidingo ungakwenza ungenziwa ngesabatha, ungasidla isinko ongafanele usidle ngoba ulambile. Uma ethi uYeshua indodana yomuntu iyinkosi nesabatha, wayesho ukuthi njengenkosi uYeshua unawo amandla ukuthi yephula isabatha uma kunesidingo. Njengoba isabatha lenzelwa abantu, lokho kusho ukuthi isabatha lenzelwa ukudunyiswa yiwo wonke umuntu owadalwa uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. Ukugcina isabatha kungukudumisa uNkulunkulu. Kuba ke nembuzo yabanye abantu bethi uNkulunkulu walenza kanjani isabatha ngoba akasebenzanga ngalolu suku. Impendulo ithi walenza ngakho ungasebenzi. Phela ukungasebenzi kuyisenzo. Waselingcwelisa wathi luyisabatha. Umuntu wenziwa ngomfanekiso kaNkulunkulu, ngakho naye angeke asebenze ngosuku uNkulunkulu angasebenzanga ngalo. Kodwa kuba lusuku lapho umuntu ngalolu suku akhumbula ngalo uNkulunkulu, ayeka konke okwezandla zakhe, kodwa adumise ngalo uNkulunkulu, asebenze ngalokho adumisa uNkulunkulu ngakho. Uma ngesabatha ngiya enkonzweni ngithandazela abagulayo, ngesabatha ngifundise enkonzweni, ngalokho angenzi wona umsebenzi wami, kodwa ngenza umsebenzi kaNkulunkulu. Isabatha lenzelwa ukuthi singakhohlwa ukuthi ukhona uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. Ngalo asikwenza lutho lwethu, kodwa siyudumisa yena yedwa noma yena kuphela. Ngesabatha kusuke kukhulunywa ngemisebenzi kaNkulunkulu ayenzayo kithi nesibona eyenza kwabanye. Sisuke sikhuluma ngesibonile, sifakaza nangesikuzwile, ukhunjuzwana nangemithetho yakhe. Isabatha ligcini nje ngokukhomba uNkulunkulu kuphela, kodwa libuye likhombe nabantu abangabakhe. Exodus 31:13 kuthi anogcina amasabatha ami ngokuba aluphawu phakathi kwami nasezizukulwaneni zenu
ukuba nazi ukuthi nginguJehova oningcolisayo. Njengoba sasichazile, uma uNkulunkulu ethi into ethize uyingcwelisile noma ethi uyibusisile, usuke echaza ukuthi leyo nto uyibeke eceleni, eyibekele umsebenzi wakhe, eyenze yahluka kwezinye izinto zakhe. Uma ethi uJehova siluphawu lwakhe, usho ukuthi singabantu bakhe ngokukhethelekileyo. Le ncazelo ibekwe kahle kuLevit 26 lapho uJehova ethi, "Niyakubangcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami." Abangcwele bakaNkulunkulu babonakala ngokuthi benze intando yakhe, bagcine imithetho yakhe, bangephuli imithetho kaNkulunkulu bese begcina imithetho yabantu. Inkosi uYeshua emhlabeni yayizele ukuzoqondisa futhi ifundisa abantu ngemiyalo nemithetho kaNkulunkulu. Ama-Israyeli ayesezenzela amasiko awo, amasiko ayephikisana noNkulunkulu. Liqala nini isabatha? Isabatha liqala ngokushona kwenhlamvu yelanga. Uma kushona ilanga ngoLwesihlanu libe seliyaqala isabatha. Ngakho kuhle ukuthi ngehora lesihlanu ntambama ube usuyiqede yonke imisebenzi yakho, wageza umzimba, wacisha umlilo, ukuze lingaqali isabatha kusenezinto ezishisayo endlini. Uma sewenze konke ube usuyaligcina isabatha. KuLuka 23 verse 52 to 54 sifundiswa ukuthi usuku lwesabatha lulungiselelwa kanjani. Sitshelwa ukuthi uJosefa kwamele asuse isidumbu sikaYeshua esiphambanweni kungaze kushaye isabatha, ngoba ukugcina isidumbu emthini ngesabatha kuphambene nomthetho kaJehova. Usuku lwesabatha ngokwasezulwini luqala ngobusuku bangolwesihlanu bese kulandela imini ngesabatha kuze kushone ilanga. Isikhathi sasezulwini ilanga. Ngakho ke uma kushona ilanga ngolwesihlanu okulusuku lwesithupha liyangena isabatha. Uma kushona ilanga ngosuku lwesikhombisa okuyisabatha liyaphela isabatha. Awubaswa umlilo ngesabatha. Ayidliwa into eshisayo ngesabatha noma ishisiswe nganhloboni yokushisa noma yini eshisiwe, umlilo noma ugesi noma yini, ungahlanganisi nayo ngesabatha. Ungagezi ngamanzi ashisa ngesabatha. Ungayothi ihita, ungayivuleli ihita ngisho emothweni yakho ngesabatha. KuExodus 35 verse 3 kuthi, "Aniyubasa mlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Awuthwalwa umthwalo ngosuku lwesabatha." KuJeremiya 17 verse 21 kuthi, "Usho kanje uJehova uthi, xwayani ngenxa yemiphefumulo yenu, ukuba ningathwali umthwalo ngosuku lwesabatha." Ngaphambi kokungena kwesabatha kumele uhlambulukele isabatha. Lokhu kusho ukugeza umzimba wakho wonke. Uma usuhlambulukele isabatha awusakwazi ukuhlanganisa ngokocansi isabatha lingakaphumi. Uma uke wenze njalo usulephulile isabatha. Ngesabatha awugezi umzimba ngendlela efana nezinye izinsuku. Awungeni ngaphansi kweshawa futhi awubhukudi ebhavini. Uthela amanzi endishini bese ugeza ngethawula njengomuntu ogeza ekhempini. Awubhukudwa emfuleni ngesabatha. Nezingane zakho ungazivumeli zobhukuda ngesabatha. Awugitshelwa ehlahleni futhi awugaxi lutho kuso ngesabatha. Ngoba uma wenze njalo usuke isihlahla ususithwese umthwalo.
AmaNazaretha ajwayele ukugaxa izikhwama ezihlahleni ngeSabatha. Ngalokho asuke eseliphulile iSabatha. Indlu yakho uyihlanza lingakangeni iSabatha. Uma sekungene iSabatha nendlu yakho kumele ibe sesimeni sokuhlanzeka. Ungawashi, unganeki ngeSabatha. Zonke izinto ezidinga ukuwashwa nokuayinwa lokho kwenze ngoLwesihlanu. Ungabukeli amafilimu angasile ngeSabatha. Kungcono ukubuka awenkolo. Uma wenze njalo usulephulile iSabatha. Okuseqinisweni umuntu okholiwe akavumelekile ukuba abuke amafilimu ezithombe ezingamanyala. Ungayi ezitolo uyothenga ngeSabatha. Lokho kuphambene nomthetho wokukholwa. Ayikho igilosa eyenziwa ngeSabatha. Uma ushaya iSabatha thatha izincwadi zokukholwa njengeBhayibheli nezinye ufunde zona. Ungafundi izincwadi ezingaqondene nokukholwa ngoba ulindile. Kwenziwa umsebenzi oqondene noNkulunkulu noyisidingo sokukholwa kuphela ngeSabatha. Umuntu uyaphiliswa noma uyathandazelwa ngeSabatha. Ungaya eklasini lapho nifunda khona ngenkolo kuyiSabatha. Ungaya emculweni lapho nicula khona amaculo okukholwa ngeSabatha. Inkosi isifundise.